Thokozani nina besilo. Namhlanje ke inhlamvu yelanga siphakeme ezwenikazi likaMthaniya la isithombe okanye umfanekiso oqoshiwe womuthi obizwa ngokuthiwa usiphahluka. Usiphahluka abanye bawubiza ukuthi umfazi othethayo, abanye bayaye bethi uqhume. Lo muthi-ke nina besilo usebenza kakhulu njenganangesilawu. Isilawu lesi ley'nsizwa aziwukhonze kakhulu uma ngabe ziyoshayela, aziwushiyi ngisho nangephutha ngoba phela wenza intombi ukuthi isheshe iphahluke, isheshe nje iphahluke, isheshe iqome. Lo muthi-ke usebenza kakhulu nasekuthenini umuntu ophanjanelwa ingqondo kakhulukazi ngenxa yobizo. Ngenxa yobizo idlozi lakhe uma ngabe seliphakeme kakhulu, yiwo-ke umuthi lo esiyaye siwuthake uma ngabe semlungisela. Siyawuthaka-ke lo muthi neminye imithi izizibe emithathu. Lo muthi lo ukwazi kakhulu futhi ukuthi ulungise nesimo nje senhlanhla kumuntu. Kuningi okwenziwa yilo muthi kodwa ake ngimi lapho-ke nina besilo. Inkosi ayithele umusa. Ngiyathokoza.